kwalahleka impahla zakho, wathi uma uyohlola wathi umuntu zithathwa isilwane, kwaze kwalahleka ngisho lezo yikhunzile. Ziyalahleka impahla. Kunempahla yakho awuyithanda kodwa ayisekho namhlanje, and waxola futhi. Ezinye ziyalahleka, ezinye ziyaguga. Kufike ezinye uyithande nazo, ngabulala umuntu mase kuthiwa uyayona leyo mpahla yakho, kodwa nayo kufika isikhathi kuphele ngayo. Zifike nezinye kanjalo kanjalo, impilo iyaqhubeka nje. Swakhohlwa nokukhohlwa ukuthi yiphi leyo mpahla wawuyithanda, usuthanda enye manje. Ngokunjalo nabantu, kunabantu ekudinga ukuthi ubayeke behambe, ngisho kuthiwa ubakhonze kakhulu. Uma ngabe kuwukuthi obekumhlanganisile sekuphelile, let them go, don't be a hoarder. Ngoba abanye vele kufanele ukuthi bahambe, bazofika futhi abanye ozobakhonza. Impilo iyaqhubeka, it's for i-experience. You can't capture the experience. Life is too fast. It's moving very fast at the speed of light ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha. Uthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona, futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Abanye basishiye emhlabeni esasibathanda, sasibakhonzile, sasithi impumelelo yethu soyicelebrate nabo, kodwa abasekho. Sasitshe sikoshaya lesikhathi bekhona, abasekho. Kufika abanye basithande, basikhonze, baphinde bahambe futhi, phinde usale futhi. You have to let them go. Life is for you to experience it, not to hold on. We are not a camera. You can't capture the moment. Experience and pass. Zalwa nabanye, sikhula nabanye, siyofa nabanye. That's how is it. Kunamhlanje awazi ukuthi impilo yokuthatha ikulahle kuphi. Nalapho uyofika ufica abantu. Ungacabanga ukuthi abantu onabo manje ibona bodwa emhlabeni, bona ababalekile kakhulu. Nabo futhi bayokhohlwa uwena at some point mangabe okunihlanganisile sekuphelile. Learn to let things go. Yekela izinto zihambe. Ngifikelwe yileyo message ngoba mangenza izinto ezinye zazo ngiyayiqaphelisa ukuthi why into ukuthi yenzeke kanje. Every time uthenga impahla entsha kuba khona ukuthi uyayithanda, uyithanda impela, kodwa ekuhambeni kwesikhathi gcine seyifana nezinye. At some point gcina ungayazi ukuthi yashonaphi, at some point iguge kuphele le bond ebukade unayo nayo impahla. Nabantu futhi into efanayo. Abanye ke kusuke ngampela ukubagcina kwakho kuzokulimaza. It will bring more harm than good. You have to let them go because they are not right for you, some of them. Ukuze kuqhamuka abanye abazokulekelela. Ungakuncengi ukuzwana nabantu. Ungakuncengi ukuzwana nabantu. Ungamane ube wedwa okunokuthi ube nabantu abakwenza uzizwe uwedwa. Thola happiness la ukhona. Ingadepend komunye umuntu happiness yakho. Abantu bayashintsha. Abantu baguquguquka emazwini abo. Umuntu ungabe umthemba ngoba umuntu umuntu. Zithembe wena. Umuntu umuntu. Ngoba wena unendlela yokuzixolela, unendlela futhi yokuzi-understandisa. Ngeke uzishiye. Umuntu yokushiya
ngo-last minute suthembile akushiye, and akuyona ifault yakhe. It's the nature of human being. Yashintsha. Angithi we are emotional beings. Emotions rising and falling and rising and falling. Siyazi ukuthi khona abanye abantu abacabanga ukuthi impilo yabo ayilutho ngaphandle kwabantu abathile. Kanti akulona iqiniso lelo. Akulona iqiniso lelo. Futhi ungalinge ubreak ama-boundaries akho. Ulahle ubuwena. Ngoba uthi ufuna ukujabulisa bona. Bayokushiya. They just come and go. Even our parents, even our family members, they just come and go. People are people. We are here to experience, not to hold on to things. Holding on is what hurts the most. Sometimes you have to let things go. Ungabuyelani nomuntu okwale yena. Ungasiboni isizathu. Zithi igebengu iwa kanye okwesibili isikelemu. Ama-second chances yazi ukuthi ayingozi. Umuntu ume kwale yena ngesizathu esingacacile. Uyibuza ukuthi wenzeni. Futhi amadlelo ahlaza kwenye indawo. Ngiyekela ahambe. Ngoba ukubuya kwakhe awumazi ukuthi ubuya nani. Just let her or him go. Semhlabeni la. Tebaluleke kakhulu wena. Alibeki kakhulu ithemba lakho kwabanye abantu. Wezwa ama-promise abo ababeka etafuleni. Kodwa leave the room for disappointment. Leave the room for disappointment. Ungababambeli futhi iquba abantu. It's not their fault. Ungaqhamuka from a different angle. Change the lemon to lemonade. Don't be someone who is always complaining because it has already happened. Ukuze ukwazi ukuthi ube nepeace empilweni. Just stop complaining and playing a victim mindset in your own life. Learn a lesson and go. Change the lemon to lemonade. Because whatever that happened, it has already happened. You can't change it. Wena wakho ukuthi yini engingayifunda la. Abantu bayokujikela. Kwazi lokho, zithembe wena. Ungabambeleli kakhulu. Ubobona la khona sekumele ukuthi uthi let things go. Ubokwazi ukubona lokho. There are people who hold on to people because they make them feel safe. They don't see themselves surviving without these people. We are worthy enough and we are strong and protected enough. You can live and survive wherever, however and with whoever. Bazokucontrol abantu mabekubona ukuthi you are desperate. Bazoku-owner bekwenza isicashalala sabo because they see ukuthi it seems like wena you think you are nothing without them. Beki value eningi kuwena. Umuntu mekwafika kwi-aura yakho mele abhende to ama-boundaries akho. Other than that, nawe mawufika kuma-auras abanye abantu, you have to bow to their boundaries and respect their boundaries. Une-value, ubalulekile. Don't take yourself for granted. For the mere fact ukuthi uyaphila, we are alive. We have something that is priceless. Consciousness, life. No money, nothing that can buy life.